Uyazi ukuthi ingqondo yakho icikwa yini mangabe izinto sengasahambi ngale ndlela le wena obufuna ngayo. Ukuthi sonke lesi sikhathi kade itshela ukuthi ikwi-control kanti ayina control. Ifana nesipuni nje esithi siphethe nazo sibe siphethwe futhi ngokwaso. But manje ngesizathu sokuthi yazi ukuthi yona ihlakaniphile, yazi ukuthi wonke lama choices owenzile wona iwona kubeke la ukhona futhi wena uhlakaniphile, yabo. Ayicabangi nje ukuthi kune upper hand la, ayicabangi ukuthi kunento engapheki kwayo la. So manje mayibona izinto zicollapse iyaproveleka le ngqondo yakho ukuthi ayina control kahle kahle, ine control to a certain extent, yabo. Manje yanyanya ke dinwa yilokho kube khona frustration, yabo. Let's go of the control, let's go of the control. Ukuyitshela ukuthi wena une control